uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kuPastor Anthony Flick. Okubaleni sicela kwena ukuthi inamba isenze ngo9 isenga50 ntambama uma ungumlandeli wechannel kuphela. Uma yena ungayiziba sibheka la uNatasha Hake cishe ngakhohlwa inamba ke isebenza kuphela kuma calls not WhatsApp not SMS. uNatasha Hake kulisa ubona babumfundisi impela ukubuza la ngabe ushona ukupha ke usesihogweni. Thank you. Ini isihoko indawo enomlilo oshisayo, oshisa abantu. Bathi segeheni lomlilo, abanye bathi se-Hades, Hades in English. The lake of fire, echibini lomlilo. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isihoko upholo uma usesihogweni, ngoba lisho ukuthi kumele maybe uqinise umkhuleko ngoba ungase ubanjwe ukugula okunzima noma incindezi enkulu. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha isihoko kuwuphawu esikhula njengolubi uma usesihogweni. Lo ngabili uchaze la ukuthi qinisa kakhulu emkhulekweni ngoba ungase ubhekane nezinkinga, izilingo ezinzima, ivivinyo enkulu okanye inkathazo ezimbi maduze noma njengamanje ubhekene nalokho. 3, futhi uma uphupha isihoko uphawu olubi uma ukuthi usesihogweni. Komunye lokhu kungasho ukuthi akayilungiselele isikhathi esibi sobumpofu, usizi, ukudabuka nokudelwa abantu. Futhi it can show poverty, sorrow, sadness, and being deserted by people. 4, ngokwenkolo uma uphupha isihoko kungawuphawu olubi uma usesihogweni olungakhomba ukuthi kumele uqinise kakhulu ulungise indlela zakho ngoba ungase ulandelwe ulaka nentukuthelo noma impindiselo kaNkulunkulu ngenxa yephambeko zakho. uMathewu 13:50 zibaphonseke eziko lomlilo lokhu kuya kuba khona ukukhala nokudla kwamazinyo. Kanti uMathewu 13:42 sibaphonse eziko lomlilo lapho kuba khona ukukhala nokudla kwamazinyo. Okay. 5, ngokwesintu uma uphupha ngesihoko kungawuphawu uma ukuthi usesihogweni ngoba lokhu kungabuye kukhombe ukuthi mhlawumbe kumele ushintshe ukwenza ngoba izinto zingahle zikubhedele, ulandule amacala, uvukelwe abantu noma bakujikele bazama ukukukhaphela ngenxa nje yentukuthelo yezidalwa zakho. Kusho ukuthi kungenzeka izidalwa zakho azicunukile and lokhu kuzobe sekwenza ukuthi wena ujikelwe abantu noma kuvukelwa amacala, yabona, njalo njalo. 6, ngokwesintu kuyenzeka futhi uthola ukuthi uma uphupha usesihogweni kungaba uphawu uma ukuthi usesihogweni ngoba lento singabuye ukukhomba ukuthi kungenzeka kunomuntu owafa ngesigameko somlilo ongazange alungiselwe usiko lokuvala kwenxeba ahlanjululwe, manje useza nomkhokha phezu kwempilo yakho. Yabona, siyabonga kakhulu uNkulunkulu akho. Siweni phansi ngamadolo, sikhuleka kuyo.